Molweni. Semncane amen. Ngiyabingelela ekhaya kithi ngegama lika Jesu. Siyabonga kakhulu bazalwane konke losekwentekile. Amen. Sengiya organize. Chair lady na secretary bahlala la. Abasukunyiswa kulenye indzawo. Ngicela kuva ngami. Chair lady na secretary nje. Bahlala kuphi? Bahlala etafuleni. Kodwa ke phela sekude ikomiti nyalo. Ngendela ukuthi kusasa nikwati. Lokuthi nje nakufunzwe ema minutes noma kwentiwani bahlala la bona boyi2. Asukume la asimlanzi phansi. Ngcwele. Siyabonga ke sesitongena kule nkonzo laba ngithume yona ama supervisor ukuthi ngitoyenta yekukhetha ikomiti. Kodwa singakayendi siyabonga kakhulu bazalwane besingeke sifike ku 4 million kube labo 11 beni benta la. Anizange nibende. Siyambonga uNkulunkulu. Uthi umhlabeleli kuyawubonga nemaqhawe aphiwe nemiqhele. Besingeke sifike kulo 4 million sifike ngoba nani nisebentile. Inkosi yemusa ke inibusise. Siyabonga kakhulu. Ngithanda nekwendlulisa naku loku lo makoti wethu losendele esifundo simnanzi kakhulu. Sifundo ke la khaya nasendiwa wonke umuntu uphatha libhuku lakhe abhale. Khona tobe soyasenda phela. Sanini amen. Futhi sifundo nasisendile sake sendelwa ngilomnye make kulesine ngiyabona besafika bangakamtsheli ukuthi kwentiwa njani. Ebetene nkukhu asifundiswa asifundisa ngale nkukhu nasacedze kusifundzisa ngale nkukhu ayithatha lo make ngiyabona bebatshelile abantu abakhetha ukuthi awubuya naye. Ngoba ngithi angithi uyefika. Abakamtsheli la bamnike lesifundo. Kuthi lo sewunikele ngako la kungabe kusabuyele emuva. Wathi nakacedza wathi gquka inkukhu yakhe lesekhezro lenhle wathi inkosi inibusiswa hamba uhlala phansi. Amen. Manje sesisho ukuthi lekubo lesine kufuna nibafundzise ngoba bangena tikhawu ngetikhawu. Amen. Sibongile lo makoti wethu sendele isifundo lesimnanzi lesihle kakhulu. Sifundo ke ngake ngaya kulenye indzawo ngala ibush bafundzisa ngekwekuthi angati nawentani uthele emanti elwandle bese kuba njani kuba njani angati nabafuna kuphila kuphi. Amen. Angithi kufuna athi angasikhuluma lona losendako lesifundo bese simcorrecta kahle nje singamlimati. Amen. Ngoba la khaya asifundzisi ngemithi. Tsanini ngcwele. Asifundzisi njengemithi. Ungasukumi nje utosifundzisa ngemuthi ngisho lama products asifundzisi ngawo ngoba imithi ifundziswa baka medical. Ngasho. Ngasho. Funa kusukume waka medical sake sacela make mbabani kodwa amakhosazana ebelapha esibhedlela atosifundzisa kwakungilesine ngiyabona sometime back. Uyathi nje i-introduction nje layisho wathi nje kufuna nati ukuthi nonke nidakufa. Uyabona? Angithi usitshela iqiniso sitshelwa ngunesi. Hey sethuka sathi hawu dokotela. Dokotela ufanele asitshele. Asifundzisa ngeti-stress nani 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 nani. Wena ngithi lama products uyawathengisa. Thengisela abangani bakho ungedi la pulpit utosifundzisa ngawo. Asifundzisi ngemithi la kufundzisa abaka medical bodwa qwaba. Waka medical ke singamcela ukuthi wodwa utosendela ukuthi soyafundzisa ke yena ukuthi kube sekunathwani, kube sekunathwani, kube sekunathwani. Sizathu waka medical. Lokunye lesingafundzisi ngako, asifundzisi ngekuthi bantfwana bakhuliswa njani. That is not a lesson. Akusiyo lesson, inshumayelo. Nikani lo muntu itopic lethi usi utasifundzisela ngebantfwana sithando sami. Ngoba nawuthi wena sifundo usho kwekuthi akathi angafundzisa lona lotawushumayela inkosi ibekela abantwana sokuthi akente njani. Akahlale phansi athi inkosi inibusise. Angiphindzi asifundzisi. Sifundzisa ngento le practical njengale beyiphathwe ngulomakoti. Sifundzise ngeku-ayina emashethi. Sifundzise sifundzise. Amen. Bese siyahamba futhi nasekufundzisiwe sesiyakwenda. Hayi ukuthi utawuthi asifundzise nakusiso sifundo ukukhulisa abantwana ngithi. Vumani. Phela phela ngingi-organize. Hayi nginguye bo. Hayi nginguye. Kufuna nje kufuna sifundzisane. Akusi wrong but ngekuthi siye sometimes singede sathi. Akusiso sifundo. Sifundo nasi lesentiwe ngumakoti. Sosiphekele sekuyawashwa, soyaklina indlu. Ngoba ithi le organization yethu umyeni wemfati lokholwako kufuna abe neat. Amen. Noma unatha tshwala afake lishethi lelimhlophe. Ahamba etshwaleni abuye lingcolile uphindze uliwashe. Amen. Naso ke sifundo. Angichubeke ke bantu abamake ngithi thina sinanayi organization ungeke usisuse kuyo. Ngeke phumzile noma sebatha sisuke ngeke sisuke. Sesaba lento lebhalwe la lethi curse shall he be who changes any of these things I have said. Buya utofunza ngibantu otangifundzela just leyo part. Bese sikhetha ikomiti. Angisoze ngakhathazeka phela ngitofundzisa mina. Angisim uyabona umshumayeli mosi kuyagiqika abantu phansi naloko kufuna kwendiwe kodwa bese siyafundzisa ngoba thine i i ini thina inkonzo yethu kakhulu yekufundzisa. Uthi ungasinza bese sikuhlalisa phansi. Wathi babebhengu bese niyabahlalisa ngetigaba tabo. We teach them. Ngoba uma bangakafundziswa bataba nemahlathi. Babe nemahlathi sebakholwa. Thani ngcwele. Ubaba athi uthi lihlathi nali. Thina nje make shongwe nasebo makoti. Sasithi singavutha sivuthe sivuthe bomake Khumalo. Sigiqike phansi asukume. Athi iphi indvodza uvutha kangaka? Sola ikasinzi. Angithi lokho kukunika ini? Umdlandla ukuthi kodwa Nkosi yami phela kwakuvutha Mrs Magagula Lizwi. Avutha avutha asukume Mrs Khumalo athi kulokuvutha lokungaka sola uyishisi le ndoda. Sithukuthele sithi indoda uyayisindzisa yini ngoba indoda iyatisindzela. Ohoho. Angithi nyalo nasikubuta ukuthi iphi indoda yakho yathukuthela. Wabutwa umfati waseSamariya. Wabutwa nguJesu wathi iphi indoda? Ufuna ukuthi ungavutha ukhahlele ematafula ugiqike singibhese ngetingubo bese sithi iphi indoda? Novuka nje laphansi. Eh emakoti wami sithi iphi ayikho yakho. Isengasenzi. Hamba kuyosebenza izisinzi. Ukahle ngoba usevamine ngemandi. Hamba uyosebenta izente njani? Ngoba kuyasetshenzwa phela kusinza kwendoda. Akusumdlalo. Giqike phansi Mrs Malaza sikumbonye. Sikumbonye njenga secretary wami Mrs Stewart. Ngoba ngake ngaba na secretary ngikhethelwe ngibona labafati labo. Makethela waba ngisecretary wami wena wawungathi i-leadership yami successful, it was because of my secretary. Makethele bevela bhali. Sathi nasesimende organizer kwaphuma emabhuku langaka lekathele. Abhale nje Thoko. Ungeke umbona agiqika phansi Thoko ngoba vele umuntu lo ngisecretary akegiqiki. Lo lo giqikako akasiye secretary. Angithi sawukhetha. Lo giqikako akasiye bani? Ngithi nangisebhunya ngingichair lady nangikhomenta nje ngivula inkonzo. So ugicikile Mrs Stewart so phansi. Sebayambonya. So uyambonywa sendawubhalelwa ngibani? Noma sekunikelwa phela sasiqaqadza thina ngaleso sikhathi. Sigijime kushisa lapha athi athi babe athi babehleta nasebanje ungasabathinzi. Awusake saba nelida madoda. Awusake saba nelida. Futhi lengangikuthanda kuba behleta ebengasiye umfundisi pastor wasepulpit kuphela. Ebethi nakehle epulpit abe ngifather. Ngisho ID. Nakehle hayi phela ngambona kimi. Ngifelwe ngumntwana. Wangabi ngipastor weta yeta inyathe emaswati seyihamba kancane. Seyingibaba indoda ayikho iboshiwe. Umntwana akufuna yonto iphosibothami kude ngithembe anti lo nginesi ukuthi utangentisa. Bathi anti cha mntana bhuti ngeke ngikhona. Yathi inyathe emaswati ngitawungena mina ngibe ngibabe wakhe. Wangena wasikwa mbuka ngangingekho mina. That is a father. Oh oh. Oh oh. Lokunye wawuthi noma umtshela indzaba bangihlebe labahlebako angede atongilimata babehleda. Eh madoda. Hayi man. Wathi asagula ngathi ya. There goes my father. Tonke inhlupheko nabafa bonke abantu abami aye kahadze wathi umnika litiya sikoni wathi asengeke ngilinathe ejabu nyalo sebangaka abantu ayongcwabela uyeva lengikuthandzako kuye he was a father. Ungamgcini nje epulpiti asangumfundisi lomkhulu lomkhulu ehle na uthi nje sawubona baba cha kunjani uyakubona na unenhlupheko ungamesabi ufike ubeke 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 lokubekako athi usho njalo ohoho ya siyabonga ke abantu abakethu ukuthi nehla nemiliyoni nami sengivile le ndzaba yale miliyoni siyajabula tawugcina kahle phumzile ngoba siyamthatha this year siyashintsha phela 3 years uphelile phela lokushintsha kuhle uyathi ukuthi kuhliswa yini uhlala nebantu bakuthanda bagcine bangasakuthandi soluhleli sithine sithi hamba bhekile lo nyaka nje uyagcina nakureportwa next year le kalozitha sowushintshile nami sengiyashintsha eWest ngoba lokuhlala nebantu utaze ubaqothule manje qothu uyathi khona indzawo la sifika khona besikhanze bafati bang 25 sikhanze lo mfundisi abaqothulile qothu sibude sithi hawu labafati sebangu-10 noma 15 sebashonephi bathi ha kungagitshelwa epulpiti kukhala la sankembe kithi ungathi ungathi sheshe uhambe udabaqetha hambe embili nathi sishintsha nje ngoba sesaba lokuthi sitaze sibaqothule ngoba futhi lokukahle nine bomake mfundisi bomkamfundisi bade ma friends ngiya organize no friend. Ngoba wonke umuntu nalohluphekile kufuna akhalele kumkamfundisi. Manje nasunemngani wakho sitawenda njani thina? Ngeke thina sabe saya ngoba utawuthatha le ndzaba yami uyiqoqele nangijabu. Umkamfundisi nje ude umngani. Webafati bonke ebandleni. Wonke umuntu kufuna afika athi, "Hey Mark." Nale ngeke ngikukhulume kumyeni wakhe kodwa ngiyakukhuluma kuye. Lokujule kakhulu. Bese yena uyakhona kuba nendlela yekuyawutshela babe. Kuthi la ebandleni babe kunemfati loka so so so. Futhi bona ngabo njengoba sesibangama overseers lokufuna bawugadze lo msebenzi. Basincengele. Angithi nje nasesiya kalozitha thina sicela every day. Yabo? Sesicela second week. Sesicela ini ini. Siva lo mthwalo lakithi. Hayi bese ufika wena ngibani igama lakho kodwa? Wena Lindiwe uthi ah bayahlupha. Sebaphinza bacelile. Sesiyabona Lindiwe ukuthi awukemi nathi. Uyi-overseer lengakemi nathi. Wena thani noma athi hey bese bacelile, hey bese bacelile uthi hayi babe ngiyabona ngilesikhathi Nkosi yami. Angithi soyasincengela. Soya soyasimbumbuzelela ukuthi mayi nabo sebacele kakhulu kodwa ukusho la. Ukusho le enhlitweni ukuthi cha bacelile khona. Nayitolo bebacela nalamhla bacelile. Uthi hayi ngilesikhathi Nkosi yami kuthi neliviki labo liyabashodi. Sesitawukhetha ikomiti. Amen. Kodwa ngibani ngimary lolo. Wo. Thina nabo make zikalala siyabitana ngemagama ngithi. Angithi wasifundisa make Nhlapho. Wathi lalabangangani nibitana ngemagama kodwa ngeke ngibidwe ngumakoti. Athi sis D hayi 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 makoti hayi angingangawe phela. Ah, bese uthi utongifundzela sisi. Siyabitana vele ngimary. Kude lokuhluphako naye akakhubeki. Kodwa nangabitwa nginangiphumzile na. Angithi phumzile emncane. Athi hey yamake Mary. Hayi hayi. Singagijima sonzele dude sithi akusiye Mary kumakwakho. Ngifuna nje ufunze le part la ekugcineni kuphela ngeke siyifunze yonke but utayifunza la ekugcineni sisi wami bambala. Bese jabu uthi nje sanibonani. Sengikhethe ikomiti ngifunza livesi ngikhethe ikomiti. Ama rules of procedure yashintshwa. Nakuyo conference akhokhwe kufakwe lokunye. Kodwa le ayishintshwa. Sasingakagugi shem. Sasafaka emandondo. Nyalo above 60 jasikufundzela. Wathi make mvukwa safile wathi ngafika ngidla kodwa angisebehamba. uyayishiye kamphase carpet 20000 athi uyawubhadala ema-rates. Ngicela tibuko tami sisijaba. Asifundzeni ke. Kutsi the founder also related how when he was overseas he tried to copy the western methods and the voice kept on asking, "What are you doing?" He underlined that God had called him to point out the way for the listening group. It was a matter of take it or leave it. Almost everyone present burst in tears when he uttered the following closing remark. Cursed shall he be that changes any of these things I have said. Washo umsa wangcolozi. Ngiyabonga sithando sami. I-founder yale movement is NBH Bhengu. Amen. Nathi saba nenhlanhla samkhanza khona. Samngcwabe ePietermaritzburg. Ngisho the founder yale nto le. Manje siyehluleka kuyishintsha. Uthi lapha kulena kunayi yethu ke njengema supervisor ngoba nathi lama organization ayi2. Uthi babebhengu. Kuthi lapha, who is the founder of the Mothers Movement? Vision. Reverend NBH Bhengu entertained a vision whilst of okunengi mina bengithi Richards Bay kumbe icalwe dimvuselelo bathi yacalwa ngibaba emaduni. Khona lapha befika ahlale eludzakeni alale kusavu a a a a a eh. Ungakhulumi kakhulu. Asifundzeni. Bese sikhetha ikomiti. Sengigcina bafati bala eHoho South East. Yekelani kuthatha tinzondo tebantu. Ngoba inzondo iyathathelwana. Ngisho sikoni wakho nje. Nakakuzonda beke eceleni. Nakathi uyakuzonda bese uyafa kutawente kanye. Oh. Nalabantwana laba lesithi sibamix esikolweni bahambe bayotala. Khokha inzondo ujikijele lapha. Ngisho kahle ngoba wami watala phela. Watala nangu sibahle. Waphinzwa wangeta amukelo. Sengimfundise eJozi ngepension yami yonke. Yangiva kuthi ngithini? Wathi kodwa nasagula hadzebe asafuqwa ngusibahle ngetro ngenaku esibhedlela engadini ayakuphi ngema lapha esibhedlela ngavuma tono tami ngoba ngangikhulume too much. uNkulunkulu bekade ukuthi ngeke ngiphindze ngikhone kufuqa na indvodza nasigula. Wayifuqa sibahle. Ngema ngambuka ngathi Nkosi ngiyaxolisa ngema kahle. Ngathi ngiyaxolisa Nkosi. Ungakhulumi kakhulu ngemfana lotalele ekhaya utakusida. Uyathi na ugula kube nguye lokufuqa esibhedlela. Bathi bambuta abangani bakhe athi she is my grand. Ngoba bakhuluma isiNgisi laba bethu. This is my grand. Wena yakho. Eperere. Asifundzeni incwadi yaDeuteronomy. Lencwadi Joshua chapter 1 verse 6, angithi sifunze yona. Lencwadi yemthetho mayingasuka emlonyeni wakho. Ngibani lo bengifundzela sohambile, Nkosi yami? Ngibanyalo ngi6 noma ngi6:30? Eh? Oh, sesitawukhetha. Le ndlela ayizange ibe, uyathi mina make shongo ngihle ngikhanuka nje ezulwini. Ngisho mina, angisho wena. Ngihlala nje ngive kuthi yathi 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 yathi. Ah! Ngibone ukuthi nyalo sengiyakhanuka ekhaya. Lapha ekhaya ngisithe ngihleli nje, angithi kucala bangigece. La angithi angihlale ekhaya mina. Oh, kodwa nina nati ukuthi uNkulunkulu wangakhela indlu njoba kwakuhlekwa kangaka. Bahleka kuthiwe gaga ga nanginikela, kuthiwe unikela kangaka koJuda umuti. Uyabeva, angisho emahedeni, ngisho bazalwane base Assemblies of God. Fundza, fundza wena. Bese sikhetha ikomiti. Lencwadi yemthetho ayingasuka emlonyeni wakho. Joshua chapter 1 verse 8. Joshua chapter 1 verse 8. Emavi alencwadi yemthetho angasuki emlonyeni wakho. Uyawucabangisisa ujule kuwo busuku nemini, kuze ukhone kukwenta konke lokhu lokubhalwe kuwo. Khona ke uyawuphumelela kube kuhle kuwe. Khona ke uyawenta njani, mntanami? Khona ke uyawuphumelela kube kuhle kuwe. Kube kuhle kuwe as long as ufundza lencwadi le. Lencwadi imnanzi le. Kuthiwa lencwadi emthetho ayingasuka emlonyeni wakho. Uyawuzindla ngayo imini nasebusuku. Uyati ukuthi nawuvelele esigameko, fundza lencwadi le. Athi Isaiah kuyo kude esikhali lesilotelwe wena lesiyawuphumelela. Ngoba lencwadi le akufuneki uyifundzele kushumayela, kufuneka uyifundzele ukuthi bela kuwe. Kuthi nakuvela tintfo, Sathane umphendvule ngale ncwadi. Angithi lapha ekhaya bangigcekezela ke, sebathatha lamasudu ababe ngoba laba akunankinga khona, ande kude inkinga phela, siyakhuluma la. Ngoba laba bakami solo bathi asikhona. Asikhona, ngibathi akudistributweni bonkosi. Sebafika bagqekeza. Angisho kadzeni. Ngisho kulamaviki laphelile. Amen. Ngisenhlitweni yami lesigodzi kusho ukuthi asingifuni lesi, kufuna ngibuyele eNtondozi. Ngidawubuyela kuphi eNtondozi kunabafati babobhuti? Ngenzile la. Funa ngifele kuphi? Abangiphethe kahle bakamthimkhulu, Nkosi yami. Nangiqhamuka bathi nangi mamkhulu. Angaqali lapho. Ngicale ekuthanini bangishuke nami ngishukwe ngishukwe. Ngaze ngaphasa. Sengiphasile, sengingumamkhulu. Phela. Ingasuki lencwadi. Wasusa yona uyawukufa nekufa. Amen. Uyati lencwadi uma uyayifunza kuthiwa Esther. He, lencwadi imnanzi le. Lapha esigodlweni nguye yini Phumzile, ngingabhiqici into. Uyati ukuthi indvodza iyakwala. Hayi ngoba wende lokubi. Uyangiva yini? Kufike nje la ku wona la wethu insuku tegcina mayayalana. Ayayabala abafati. Ala nalabakholwako. Bese siyamsonzeta dudane sithi hayi ungahlupheki. Angithi lokuthi sithi ungahlupheki sithembe ukuthi nakefika kulesine sitawushaya siguqo thina. Umuntu atibonele kuchume enhlavane ezinye zifekethe. Thina sishaya siguqo okuthiwa sekuteka umfati. Sithi letha sidziya la. Asuka madoda. Sisibeke la sidziya la phansi la. Bese siyasukuma. Sesishaya siguqo phela sihle sibe ngemaziyoni kancane. Ngoba khona tintfo lesitenta kulesine lesingeke sitende ekodeni. Shaya isiguqo sithi. Sithi ungikhumbule lenkosi yami. Tinyembeti tethu tithi qatha etukwesidziya semfati. Bese sithi thatha ungalibali ukukhala thatha siyombathisa lo muntu. Nasibufika siye emtimbeni sawukhuluma. Animethembi lo nkulunkulu leninaye. Hayi emenzi mina ngiyamethemba mani. Ngimthemba umfana wakho asase Cape Town agula ngiyamethemba. Asinawuphukutwa ngisathane thina. Asinawuphukutwa ngisathane. Umntwana ekhaya kula sogulela eCape Town kaTlareng. Buya menzi bakubeka etandla. Bengingakaqondzi ke kuyisho lento. Kodwa sinawuphukutwa ngisathane thina. Kanti uNkulunkulu akayiphenduli yini imithandazo? Phela kufuneka lo loku impossible. Bese kuba possible. Uyambona nje obahleli lakithi, umntwana le Cape Town uyagula. Akekho la. Kodwa nangi lahleli khona. Umntwana akekho la. UseKapa. Ugulela eKapa. Hey bazalwane. Bafati bayalingwa. Yehla eKatlareni. Uyambona nje obakhala. Eh aniva ngiyativa coach. Aniva ngiyativa. Phela lo mntwana akaguli kugula lokuncane. Gula gula lokukhulu. Manje sicela sicela ukukhokha lama drugs la mtimbeni. Ayi ngasho. Lawa la sangakhona kahle. Bese siyawadraina shongwe siyawadraina. Futhi ngeke sigcine namuhla lokukuthandazela. Kunini ogijima nemntwana kuma private hospitals. EPitoli kuphi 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 kuphi. Namhla soyogcinela eCape. Hayi bazalwane. uNkulunkulu wethu ngabude mandla. Usho amandla. Ngabude. Ngabude mandla. Namhla sitomtshela nangimenzi nangu sithi kude lutho lolungeke lwenteke uNkulunkulu. Ula ubalata imali tethu kodwa usebuhlungwini lobukhulu. Mina ngithi kuyamvusela nje ngithi unjani umfana uthi makhe. Sekubi kakhulu ke nyalo. Sowukhomba lokunye kufa mina ngathi lokunye sowukhomba lokunye. Oh, kodwa nawe usengakakwati kuhlupheka. Futhi na ungakade kugulelwa. Ngoba kugulelwa ngilenye into ungakwati nekufelwa. Nithini ngalomfati? Ngisho nangi losembi kwethu. Nithi akwendekeni? Ngoba kufuna sitshele uNkulunkulu ukuthi sithi akwendekeni namuhla. Singakakhethi nje ikomiti, sifuna kutshela uNkulunkulu ukuthi sithi thine bafati bale district akwendekeni. Thine bafati bale district. Uyeva Katlarena? Thine bafati, thine bazalwane bale district. Sithi lo mntwana lo. Akaphili. Sendazivumelwano. Ngoba wena sisi wami lithi iBhayibheli lokungendeki kubantu kwendeka kuNkulunkulu. So ushile, it's too much. And umfana is so sweet. Nasiyombona lapha empilo ebesibamba tandla sibuke emehlweni, uyasho ukuthi yini leningangisida ngayo. Asishaye linxeba lisuka la lifika le. Namhla kakusesiko sengilokunye. Hayibo. Sukuma mntana emtswana. Baba emzwandile. Oh tatolo, baphi labafundisi bale district? Abete ngoba namuhla babezikala la kufuna aphume lo mntwana. Aphuma phila. Ngoba nangakucocela nawe ungakhala kunyembedi ukuthi unjani nyalo. Uthi ngagibela naye indiza hewula latulu. Uyabona kukhalelwa endizeni. Athi angimfuni lo mfati lo, wahlalela yedwa lapha menzi. Wamemeta indiza yonke kusuka la uye Cape Town ngendiza eJozi in 2 hours. So lo mntwana uyamemeta endizeni, bantu bamangele kuthi kwentekeni. Ngabe ukuphi enkulu.